Emakhosini ngiyabingelela, elibingelelayo uSithembile Zamabuvu Ngubane, uMakhosi Ngonyama Yamanzi, igama lasedlosini. Usuku-ke namhlanje uLwesihlanu ukufika kwenkomo. Abaningi-ke bazobuza ukuthi yini ibovu? Umbala wenkomo-ke ngawutshengiswa ngilele, ngikhonjiswa umkhulu engihamba naye, owangenayo umkhulu Flathelo. Isabatha-ke namhlanje, usuku landulela usuku olukhulu lokuphothula. Lapho khona siqala empophomeni ukuyogeza konke. Sasuka sayolwandle siyomema bonke. Zonke iy'dalwa ey'hlala emanzini siyomema ukuthi zizongamela umsebenzi. Sasuka lapho saya esigodlweni esikhulu kwaGobela. Kwathi-ke ntambama safika seza ekhaya kwaNgubane. Okwenzakayo-ke manje siyamukelwa sonke ngembuzi emhlophe kanye nenkukhu emhlophe nokhamba kwababephuza ukhamba, abaphuza idrinki kanye nedrinki. Sesiyangena-ke manje, kodwa-ke okwami kuhlukile njengengonyama yamanzi. Bathi abantu abadala ngingangeni ngihamba ngezinyawo. Kumele ngingene ngesango, ngihamba ngamadolo, ngimbozile ekhanda ngendwangu emhlophe, ngize ngiyongena esigodlweni la ngizosebenzela kusona. Imfihlo-ke leyo yabantu abadala. Lesi sikhathi-ke sekuyisikhathi sokuhlatshwa kwenkomo yokuphothula, isikhathi u-12 phakathi kwamabili. Lesi sikhathi sibaluleke kakhulu ngoba isikhathi sabantu abangasekho. Ngiyacabanga ukuthi ingakho kuyisona sikhathi esiqokiwe ukuthi uhlinze ngaso inkomo yokuphothula. Aze lafika usuku namhlanje, usuku olukhulu lokuphothula, usuku esikade samlindela. Ngicela ingqinamba zibe khona njengesikhathi asisigcinanga ngenxa yemvula. Kepha-ke kuba imicimbi wethola lo yokuthi ubeyingonyama yamanzi sethini. Kodwa-ke iy'ngqinamba zange zilungiswe, usuku lwaqhubeka, zonke izinto zahamba ngohlelo. Senhor.
ezindlondlweni. Amen webazalwane. Amen. Ngiyanibingelela ngegama lenkosi. Ngiyanibingelela amakhosini amakhulu. Ngibingelela ikhaya lakaMbovu. Ngibingelela amaBovu ephelele. Ngibingelela amanqamalala ephelele. Ngibingelele ugogo uMastiya. Esingaye la. Ngibingelela ithonga eliqala libe yilona lubumqalo wendlela lasekhweni. Umkhwenyana walibukela wanijabula ngezandla zakhe ezivulekile ukuba bekomunye bezothi angizuwenza nomcimbi ngokungena idlozi lako malume abahambi bomenzela bona. Kodwa ngoba vese washada kahle. Wayindodana ekhweni wangabi umkhwenyana. Ukwemukele konke. Kuhle konke namhlanje. Namhlanje siyajabula. Besingazi izofika losuku. Siyinyama ikanye nomphefumulo besingazi. Kodwa bengethemba ngoba since engenile edlozini akaze angaphinda athi ngaphatha siboko. Ngaphatha ukuthi lezi zinto ebezenzeka zashabalala. Ngoba kwadingekala umsebenzi odingekalayo. Ngibonga ubaba nje. Ngisazombonga. Hayi. Ngiyabonga baba nomama bala ikhaya ngibonge kogogo nomalume nomalumekazi. Ngiyabonga kakhulu. Sizosebenza namhlanje isigcawu sikamntwana njengoba manje sizalana nje. Njengoba silana manje sisazophinde endlini siyogumula. Sizokwabela isigcawu sokuqala sikagogo. Sisinela ugogo manje. Bese kudinga ukuthi asibuyele emuva solanda umkhulu. Abuye umkhulu azogiya la. Ya. Sikabili lezigcawu abantu ababili labo ugogo nomkhulu laba esizobagila namhlanje. Sizokhambisa ngendlela ke ngendlela efanele ngayo ukuthi asifike nje sibingelele sisini ingoma ezimbili kuphela bese siyaba sibambathise bese siyaqeda lapho bese sithi asikakabongi bese siphindela masishane soshintsha sigumule. Bese siqeda lapho sesiyazi ukuthi senzani emveni kwalokho. Kusazoba kuhle. Futhi kuhle ngoba nelanga vele kusehlobo. Ngiyabonga uNkulunkulu ngoba isikhathi isithethelelile. Kulesihlangabeza nje ngemvula kancane athi nasi sivusisa. Ngiyabonga kakhulu ezinyameni ezinhle eyinazo nabahle emakhosi amahle. Usele imisebenzi emihle ke esigcawini emakhosi amakhulu. Umerane
Siyabonga ukudlalelwa umndeni. Uthi mama wami ungakhani wangena nje. Ngoba uzabe nje imisebenzi yabazali. Sukela kwabadala bengazigcini izinto. Badala banikeze omkhulu banikeze abazukulu bese bevene begana. Lento ingazange siyaqala avela umkhulu athi ngoba ninginakile mina nogogatha engiyohlabela endodakazini yakho uze ningilungisele ningakhali ke manje imbone nje bazali bakhe ngoba idlozi la kubo nela komalume lihlezi phezu kwakhe kodwa namhlanje siyakhala usazokhanya angifuni ukubambezela ngoba sisaya ngicela siqaleni nje ukuthi sembathize ukuze sidlule la siye ngomeni siyodlala ingoma bese siyadla ngoba angifuni isikhathi ingoma sikhohle ukuthi kufuneke nidle inyama esikuyo lesayivulela makhosi amakhulu
Ngiyethemba. Hayibo! Makhosamani. Ngani ngesikalo namhlanje ngiyesikalweni. Namhlanje ngimbuyisela esikalweni kade ngamkhipha esikalweni. Kodwa mina esikhokhele ngoba naye muhle. Ngicela nobe kade engathi ukuthi Xhosa uMakhosi. Ungubani lo? Uthanda uthini? Njengoba sithi umkhulu ungubani uma uthanda uthini? Ugogo uMasibiya. Lelo gama elizokuvumela ngoba ingonyama yamazi baqhamuka omkhulu balithi igama lakhe bathi liphelile igama lakhe. Bathi igama lakhe ungonyama yamazi. Makhosi. Unqobile ihambile indawo yasemfuleni kakhulu. Akukho lapho ke kwakhona khona ihibe. Besihamba ngisho ebusuku. Baqhamuka omkhulu babe amalayithi basigade. Namhlanje siqedile nomntanami. Ngiyongonyama uhlale lesihlalweni namhlanje mntanami. Ngiyambuyisa ngangimsusile esihlalweni ngathi phelile uhlale esihlalweni. Akahlale phansi nje la phansi ahlale. Angawadla amasa angawudla ushiza angawadla amaqanda. Ukuba ushadile ngaba ngangimkhiphile ekamerweni. Manje lamadoda wafuna ukulobola wafuna ukushada ngafika yawathi siyayithatha ke thina thina siqakekile ngaleyo ndlela ukuthi singamthathe semhle kanje asisho ukuthi silobola ifa ngoba ukhona umuntu ongathi mayelobola athi hey sasihle lesasangoma ngiyathanda ke ngoba uma ngaba kade naye umuntu wakhe azushiya ukuthi uza kuyena ngoba nake sembone nje uthwase mhlambe ekhona funeke azazi ukuthi namhlanje yena wokhethekile othandwa isangoma kodwa lesangoma siyakhungwa lesangoma asiyona uvazi asiphanisi ke thina ngomzimba wesangoma angancama hlale ngentombi uma ngafuni ukwenza into eziright ngoba asike isangoma skipiti isangoma funeke sazi ukuthi senzelweni ukuze sibe la sibe sinabakhonyana besihlonipha bengakubizi nje kamele nobe sikanjani ubecela emakhehleni mhlambe kube kanye ngenyanga amakhehle evumile ukuthi yakuyena uzihlalele futhi ubengacabanga ukuthi kufuneka eqiziko ngoba naku wena uyamswisha no ngoba uyazi ugana ubani ngonyama yamanzi ngale ngwe enhle kanje ngicela ukuthi ungafaniselani umuntu namuntu la esikodlweni yakho wedwa sana ngiyathanda nabo udadewenu bengibathanda bengibatshela lezi ingonyama esifunela phela izinto kuthiwa futhi ngoba ugobela wazi akathetha akashayi kodwa iqiniso yalikhuluma angifuni enze into engingayithandi angifuni futhi athi mayingale ayithe angifuni lonto ngifuna ithwasa lihloniphe izazi ukuthi lona lingenwa amakhehla lizazi ukuthi ngena amazalasi aguge abathi muhle kanjani esicawini yakho ukuthi izosifika naye njani kade ephuma emanzini hey beyisali kwase guge phelile namhlanje ayibhatala wena ongaboni bekusabona yoy ngiyayizolo ngiyothenga ngihambe kuseni ngijahile uyofuna lenzo ngoba ngifuna ukuthi uhlobo ube ngumfundo nyaka umbathe futhi ube muhle yabo bakushiya khona umkhwena ngoba ngithatha umkhwena ngimbeka la ngimbathisa kanje bebo babili manje useza ubuyele ebhedeni namhlanje kithi kodwa hayi namhlanje kodwa so uyakwazi ukubala ebhedeni uma kuvuma mama ngavuma ukuthi ulale phansi sibambisane kanje isangoma ke sothi mase ngibone efaka inyongo sithi uzosisolela yena ngoba izangoma ziyathanda ukuhlola amazibona ufake inyongo bese sibone ukuthi uyazi lo sangoma sikwenzelanga kahle kunento yakho engenzekanga kahle lapho abesethi kuyaqala ngoba mina belikhuluma kumina bese ugobela yenza bakho bebefika kumina bafike kugobela ngifike ngithi ngiyafika ngibikele ugobela vena ahleke athi ntanami ngiyabona bengenza into mina ngilapha ekhaya ngenza into eshiwo yithwasa kuze kusasa lingasho ukuthi ngilenzise ngifuna lithi umkhulu ufikile ugogo ufikile wathi ngakho lesibanje imkhiphe bezomkhiphe ebusika kodwa bathe eyakhe inkokoni izophakama futhi akho umuntu ozofa ngelidume futhi izoletha imvula nje sibusisi ngoba sikhipha ingonyama yamanzi ngakho
ukusina kwentombi ubheka ukusina kwentombi ubheka unyawo lensizwa ubheka unyawo lensizwa ubheka unyawo lensizwa siyaphuma siya esigcawini. Isigcawu sokuqala isigcawu sikagogo engihamba naye owangenayo ugogo wesibili. Iza imithi yabantu abazombeswa abantu esikhondweni nabaya ekhaya. Sizoqala ngogobela umkhulu umkhulu. Emakhosini kodwa niyibumbe singile kodwa sikho-ke la wabe mkhulu yeyi ngazi kodwa angiphemeleke ngoba kuhamba nilibone leli khahla ngilibonayo mina nangivakashela ikhehla elingene ugobela wami bengihlala nalo ngayikhonzile ngithi noma sengikhaya abuze ukuthi umntanami yini kwenze njani ikhaya mkhulu ngibona izinto ngathi angisangani athi hawu ngonyama yamanzi ngoba inikezile nje yamandla angazi ngifikelwa inyembezi ngengabuzi ngibuka indlela engiphuma kuyona ngihambile nomkhulu ungithathisa komntana wakhe mengikwazi nje ngifana ney'ngane zabo mkhulu ngiyabonga mkhulu ngiswela amazwi mkhulu okukubonga kodwa ngihlezi ngicela ethongeni nasey'thunyweni ukuthi ngelinye ilanga bangipha amandla okukubonga Gcwaba Mkhazela angizohlezi ngomntwana kuwena Mkhazela nami ngiyakhohlisa akazi mkhulu ngiyakuthanda mkhulu kuningi engikufundile kuwena mkhulu kuningi ube kuya ngami hey ngabe kuningi engikwenzela ngithi mbasha mkhulu nakho ngiyabonga into ongenzele yona ngiyaphila nje mkhulu wena hey ave kubuhlungu kuhlala ugula uze ungabiki endlini usabe ukuthi hayi bo bazofika tetemba kodwa-ke abazali bamabili ibona de bengibona ukuthi angikho right mkhulu ngithi idla ngisazokuphekela mkhulu uyalazi udaba uyalazi udaba lwami nawe sobabili sebezofuna ukwazi ukuthi yini siyabanisha senoyibuza-ke ukuthi yini leyo mkhulu antisapha siqoka ngonyamba iyo le yona iyo le
Thola impilo na. Kakhulu. Ngiyaphila ngiyaqabashiya nje namhlanje. Ngithi mbatha mkhulu noma sekushisa uyidonse. Bathi. Ngiyathanda. Angazi inhlanhla engihamba nayo noma kanjani. Ngimiswa umama edrobheni. Ngigqoka ingubo emhlophe. Ngihloniphile nje njengoba ngithwasa. Athi ngonyama. Ngithi we mama uyazi igama lami lelo laseThongeni. Athi mntanami ngikubize ngakukhetha ngangihamba noma mncane wami. Ubonisiwe. Ngihamba nodadewethu Siqoqo. Athi ngikubizile ngikhangwa idlozi lakho. Limhlophe. Uyazidayisa lezi indwangu. Wathi mi umbathise isithebe sagobela wakho. Wenze impela. Yes. Isithebe samkhulu umflathelo. Benogogo masibili. Wangipha phi? Wathi kukhanye njalo dlozelini. Kufaziwe konke. Ngikhanya ngomkhizo ukhabazela kamava kugcwabe kayihlanje. Ababethi masebemuthi igama lakhe bathi umkhulu unyosana. Bakangunezi. Unala. Igama lakhe lelo. Kumina ke wangenza ngaba wanginika inala, wanginika igama lakhe, wanginika ithonga. Ngalemukela kubuhlungu. Ngoba isangoma kunezinto zonke. Kodwa kumnandi ngoba akekho sangitshela ukuthi manje ma uyangithakatha ngoba ngombamba ngezandla ngamqoqo ngiqahlile ngithi uzoyidla yonke le mithela ayilungu ethu ithakatha ngamuphi. Usukane wakhona oyosho njalo ngimuzwe. Ayi ngiyabukela mangunesi. Isigcawu sesibili isigcawu sokumbesa lapho khona ngimbesa abantu basekhaya kaNgubane, ngiphinde ngimbese abasekhaya komame, ngiphinde futhi ngimbese abasekhaya esigodlweni. Ngenxa yesikhathi umkhulu umkhize uthe esigodlweni esibambesayo singasababiza. Isikhathi sesihambile kakhulu. Bese socela ukubiza abakoNgubane noZuma.
Ngiyabona intombi ngisakuntula ngalibalele. Ya. Bhekile. Ngicela ukubiza ukhokho umhlathela. Awu suka manje. Ikhehla leli engihamba nalo. Ya. Hey, ayinani la kawena. Osebizi wakujombe ahlale la. Phinde futhi thambo omunye abize ajombe akale size kwa. Usemdala. Ukukile usemdala. Ukukile usemdala. Ukukile usemdala. Ukukile usemdala. Ukukile usemdala. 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 Bob Masliya. Oh, makoti kamplathela. Hey, siyasithanda lesi salukwazi. Wasekuseni ngicwele inkomo esangweni. Elele bazalwane basheza ngabantu. Ngathi nangibuza ukuthi hawu inkomo la kwabaziyo. Wathi lo yayi usele intombi. Ngabe khona izinto. Unganika umzukulu wakho. Ngathi ngizonika isithelo. Angazi ngizomnika into. Yes. Hawu siyabonga masana. Hawu ezintombi ezazithengwa. Ngibele sangweni ngazali. Somahashi. Ngiyaluza. Yona esindweni silahlala. Bathole phezulu. Oyiphansi labafukazi. Hey, if le sezenzala. Ayisondele yona. Bobo. Mane. Inkosi phela le.
Akazeli phubesi. Ubesi ngomzalayo. Uzala ingonyama. Ngiyabona irayima kanjani. Baba umbathela umkhulu uBubayi. Yeah. Insizwa emzalayo. Oh, hey. Oh. Siyabonga kona. Sukele ekuqaleni. Siyacela amandla onawo. Angapheli. Uyinsizwa eziyishumi. Wedwa. Ayilaphi inkomo wayedwa. Ahlanye inkomo wayibamba. Ngokutshela abantu ngaphambili nebamba inkomo ehlanu inkomo yedwa uphumitheka phezulu Phubesi, lapho-ke phubesi. Phubesi. Lapho-ke phubesi. Phubesi. Lapho-ke phubesi. Wathenga impela. Wathenga inkomo, wathenga impela. Wathenga inkomo, wathenga impela. Ngiyacela amazuma kumele umamezala wakho. Wamela wazi wathulele ezandleni zawo. Ikhaya lifudumele ngawe. Inje nje. Wena mawami. Uyake ngithophe ngithi awusisinokuthula. Azago wathi nami. Kodwa ngisuke ngikhombisa uthando. Anginikeza lona. Mawami le yakho. Ithi ma unzima. Ukhelelisiwe. Umkhulu ngicela ozombathela ngoba akavumelelanga namhlanje.
umkhulu wami kodwa kuthiwa sithi anti-makhonsati. Amen. Ubhalwe la. Udadewabo omkhulu wami. Uyena osesele. La ngihleka ngisayingane ngithi kazi indaba Umuntu wesifazane simbize ngomkhulu. ngoba sengimdala ke sengiyazi. Kuyafundwa ethongeni la. Oh, si. Yes. Komuntu besenzela izingane Jesu. ngesikhathi ngisentwasweni. Bengicela mkhulu ukumukela isimali yamahlanu. Ubaba wethu wasethongeni. Uye ndo. Ngibiza ukhokho wedlozi umkhize ukhabazele ubabe kahle
Ibiza uMamthembu, umamezala kaGobela wakhe. Mamthembu Ambelase. Kude. Yebo. Ibiza umkhulu umkhize. Wasethongeni. Ibiza uDlamini. Yebo, Sibalikhulu. Inyanga yami Yebo. uMakaqizwele yona ezamla bethuke bonke ukuze kuzalwe lamaxhasa ngoba kwabakhona yona Ibiza uBaMdlamini. umadlamini sobiza udlamini-ke manje Uma kaGobela. makho ikhalaphi ifulethu izakosi ikhalaphi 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 yini umona ngoba mina ngishade emaveleni yini umona ngiyabonga kakhulu sazobonga funeka ngiphume lapha endlini ngiyabona amakhehla azozobadinga ukuthi sigela kakhulu amakehlekazi ngiyabonga kakhulu ngibonga kakhulu ngibonga kakhulu Samana. Let it be
Isicawu sesithathu-ke manje esikakhokho engihamba nayo omfulathela. Lana ngifake ibheshu ngoba ngigqokela ukhokho. Kwase kuba isicawu sokubonga lapho ngangibonga wonke umuntu owenze umcimbi wami unempumelelo. Nombovu wasuma naye ngokubonga ibona bangasekho ukuthi bamuthwale kuze kube la akwazi ukuthi Khala kambo zobeneza onqamalala oma phumephethe umdovodwe ngaba nabamkhona abasibona abakazuma phepha amazi sethi ngapho phala abafokazana yakhuleka kuwena ke phokho umfulathela khuleka kuwena mnyuvu kana mavevane mnyuvu makile Yakhuleka kona ke phela phoko ngikhuleke nakumkhulu uzala ubaba usiqala bamabuba usiqala bamabubane ukhopoti kanetha mvule emthemezelo uzala ubaba uze khokho uflathela unyovuma ona kamanoma bevana unyovuma phindekile bakhetha banda besixoxa banda kumsasa yabonga kancamalala siyabonga kambuku ngizangana sicela kukhanyeke konke okwenzakalayo umntwana aphile kwenzeke yonke into kufanele kwenzeke siyabonga Baba,
Oh,
wasumanye nokubonga bangasekho ukuthi bamthwale kuze kube la akwazi ukuthi enze umcimbi wempumelelo. Ngeke ngibone ngicabanga ukuthi umuntu angawuphathi. Okay. Bathi umuthi uzoba senkingeni. Lokhu malani ufike lento ngoba lo haka thina. Okay. Ukuthatha izalo mangezo. Mangezo zalo taha. Angizoqhubeka kakhulu ngoba ngizonazi zonke izinto semabukeni. Ngithi angibongela indodakazi yami. uNkulunkulu uthe ngipha namandla ukuthi uma ngithola ukuthi ayiphilile ngilandela ngoba izinto ziyalandela ngiyamdabukela osindisile sengizisile unebhadi ngoba ngosuku uyozafa yebo efisa ukungathembi into ezisemhlabeni yebo angisho ukuthi ngishuba kodwa nje ngithi ngiyamdabukela angikhombi igama lami makelwane nangibuke kahle sebakumbala bathi ubani usiziyazi lalela kakhulu nawe ukhuluma nani uthi kuyobo vuba mafowethu ngibingelela umakhelwane hayi bekidlale nale ndoda angiyazi ngoba ngiyajabula futhi banalo engathi singahlala kahle sizehlukana ngoba akuve kumnandi yebo sonphana nokubekezelana okuncane ukudla khona sodlala sonke akekho umuntu angekayithola into ayifunayo imikho okubalulekile-ke ukuhloniphana uma ungahloniphi usheshe ucace ngoba angincenge ngani umuntu ongahloniphi baba wami ngilungile mina ngibaba nganingi ngimele yena-ke mina angazi phoma isandla esikoleni mina ngoba yamsukela-ke wathi namhlanje sikhululile sike saney'nkinga engaphilile umntwana sacabanga sathatha sabeka safuna abantu sabathola okuhle bakhona okuhle abasebenzela ibhola sabathola ekugcineni ngaxhumana nolayini mina ngiyabafaka kulayini kuthiwa kunzima ngabathola ngangilahla imali ngicasukile ngafuna ngehlisa umoya kokuqala njengoba ngithela lento eyenziwe yini ngiyathanda lokho ngase ngibothe uyayazi lento yakhe ngoba nami nginento yami naye meyazi lento yakhe nami nginento yami kusho ukuthi sohambisana wathi mebheka into zengane wayebonga ukuthi zilelile namhlanje na ingane yaphila bengizowenza ngoFebruary umsebenzi kodwa ngokuthi into edlozi awuzimeli idlozi elizenzelayo omunye angazadila ukuthi mhlambe kuphoza lelami nakwabanye nabafowethu nabangani ngibameme ngolast minute kodwa into eyenze lokho lento vese ngifike ngolast minute into engayona eyami ekuyidlozi ngiyasebenza kodwa abaningi basebenzelile abanye bathi angisebenzi ngoba ngiqashiwe umuntu ngiyengijabuleke ngoba phela abantu babukelana phansi uma umuntu ebukela phansi ngosikhuphula ngo-20 izinto ngoba bazi ukuthi mebesebenza abantu bebedlula la eyohola u-100 ngenyanga edlula la kantwana leyo mali akubuke uyisilima ubuke naye payslip ngikhuluma ngawo abasephoqeka ngoba uthi lapha oqala njena nawo nophansi abantu abafaza bekhuluma wena ngibona ngumshayile unedala ngizomshaya bese ngihamba la ngepolice station ngenze kube lula amaphoyisa ngale moso patrol kwenzeka konke yabo nje kuthe fithizela kwenzeka konke nganquma lomsebenzi ngesikhathi esincane nangu umkhulu ukhisi Polisi waqhaqa mase ngithi mina ngosolthize. Ngingaplaneli lutho. Ngoba ngiyazi izinto uNkulunkulu and yena olethe izinto lemsebenzi sisebenzisa. Njengoba ngisho ukuthi ungasebenzisa umuthi ekunebhadi. Siza namaphilisi lawa nethi angcono ngemuthi awumuthi na. Ngibonga wena mphakathi ngoba ngeke ngidinwe izinto uma ngiyibuka ngikude ngingedwa ngingatshela ngisho indodakazi wakho mphakathi. Bese ngitazuma kuhamba kambe ngakho isigodlo sakazuma ekhaya bese ngazuma ngingaka
Bona bese ngithi ngoba khona umphakazi wami osangihlonipha nabo sibari basangihlonipha. Ngizothina ngini. Sibari ningalaleli abanye abantu abazongidukisa. Lento nje ngingene undodakazi wami iqhamuka kaZuma ngicela sibambisane la engiyabona ngasolinye lidrave lisuke lizela noma ningibize lize mina sibonisane ngowe ngingakuboni kahle. Akekho yonthakatha wangubani angithuma ngadlozi la kaZuma utangene kumhlana wenu. Yilona indlo zelibonile ukuthi kube ngene kumina ngani nomona kakhulu. Ingoba bendidinga. Ngoba ngadingeki lapha kaPeter nomshini kakhulu. Noma mina njenganini la ukuthi bendidingeka. Kodwa sake sibambise okwesikashana la sazosaka. Kube yisona. Ngenze ngamabomu ukusakha ngemuva obe sami ufuna ukusakha ngaphambili. Angisholi mina. Kodwa njengoba usakha ngaphambili ukuthi mina ngizobabhizi kuna. Ngizomthethe ngemuva ukukashisa. Ngama plan yonke ukuthi ukukashise. Mina ngimdala impapha. Uma sengidlula noma nabantu abaningi. Nabe phela ngizoba nesilonda ukuthi angase ngidlule nje. Kodwa ngitatake ngoba iwe into engafani. Ngiyathemba umntanami uzosebenza. Umntanami usebenza uNkulunkulu akusize. Ngizo ukusebenzile wakuhlola wabona sekufanele uphothule. Lethi into emnandi ke bengafunga phela onyeke ithenzani utshelwa omngenile ithenzani. Ngendlela asebenza ngayo kokule kumkhulu umkhezi. Usebenza kamnandi ngoba akakhohlisi ukwenzela into zakho zikhanye bese kufika umuntu wakini angiyena akhulume kuwena nani nonke nyakwazi ungeke uphase ethwaseni ukuthi uzoba nyanga umthakathi lo muntu ungabi umthakathi usebenza abantu wenza okufanele and ugcine uhlonipha umphakathi uhlonipha abantu ungavumile bakubhayizela ungavumi bakubhayizela uma beza ngendlela ezobhayiza noma ezokuhlomekela utshele umuntu danga isebenza Ngicela ukuthi lesamburele sibe sihle. Sengonyama yamanzi. Oh baba siyamthanda. Oh baba siyamthanda. Oh baba siyamthanda. Ay, bullshit, that's it, driving home. How long my boots are just ngalokho esikupha khona siyabonga ukuthi umsebenzi wakho uzaphumelela. Sibonga ukuthi konke kuyakhanya. Sicela ukuthi nje Nkosi yami kusebenzeke. Usize mali usize mali. Sisukele Maritzburg Nkosi yami sogeza ngo-1.5. Sizogeza ngo-1.5 satshela Nkosi yami ukuthi thina sogeza ngo-1.5. Akusebenzeke emakhosini siyabonga kakhulu. Makhosi Nkosi yami makhosi. Yesithathu. Twasibopha ibhande sikhulele. Sihambe impophomo.
Hey ongayazi Mpophoma hayi angisho ukuthi wozani nizohanjiswa yimina hambani Mpophoma ziyakhanya izinto ya uyisangoma awuyisona isangoma Impophomo iyaziqaqa izinjalo yes kodwa ke lapha yakufunakala umuntu ohlambulukile ya bayafa abantu la amanzi ayaphilisa amanzi futhi ayabulala imvelo kaNkuluNkulu le angazi ke bese siyibalekela ukuthi sobalekela uNkulunkulu sishonephi idlozi nethonga nesithunywa nomveli inqangi uyasebenzisana ngicela ukubonga Mbovu baba ngiyaxolisa ukuhlala phansi ngiyabonga kakhulu Mbovu ongenzele kona kukhulu omunye ubezothi ngoba ungenwe ithonga lakaZulu yebo sibonele mntanami ubaba kube hey asikho thina ngabe uyimillionaire usibambile lo muntu sonke kusukela kumuntu omdala uya kubazukulu ifikelwa inyembezi ngoba akuthandayo ukwenza akakwenzi uthi mekuphumelela izingane zami thatha amakhastomu inkinga yini sikhokha le mali le ezobe isipendele kunomcimbi sizoyikhokha ithonga ke mkhulu ubani ubezi uyazi likuthembiseni iplaza uzolithola matuzana and futhi abathi usoke sibone bebesho namanje ukuthi soke sibone ukuthi uyophumelela yini umcimbi kunjani mekunje kunjani hayi kulumkhizi siyabonga uNkulunkulu uyasebenza mazuma mawami ube nami kuyo yonke lendlela noma ngizwe ukuthi sekunzima ngithi ma akusahambeki mabasi isithandwa sami lesi esengifisela umshado ngiyafisa uNkulunkulu angigcinele wena gogo wami uyibone lezi inkomo ngiphezulu nqamalala noma lumphumlane engekho kodwa kukhula kwenziwe sine bokumusa Mrs Ndawona siyabonga kakhulu ngibonge bonke abasingathe lo mcimbi nabangiphile siyabonga so idla nombovu Hawu. Makhosi siyabonga ke makhosi Manje mina zifaka. Awamini imali Makhosi uma nokubonga kakhulu Nkosi yami seze lafika lolu suku makhosi lokuthi le ntombazana Nkosi yami iphumelele namhlanje kufezi njengoba ngeke ngahlabelela ngathi kufeziwe konke namhlanje kufeziwe ngempela makhosi sisuka kude nalomntwana ubekathule ngingazi ngizokwenza njani angakwazi ngisho ukukhuluma abhala imessage efuna ukukhuluma nathi ngiyabonga kakhulu baba wakhe wenza umsebenzi omkhulu ukuze aphumelele ngibonga kakhulu abasekhaya leli dlozi elimngenile bengike ngibatshela kube ngathi ngibatshela inganekwane ukuthi hayibo kwenzeka ukuthi nami ngisangane ukuthi kwenzakalani kepha namhlanje ke ngiyabonga ngoba ke useze waphumelela useyaphila futhi ngicela konke ke kube impumelelo bonke abasingethe ngiyabonga kakhulu bekubala ngiyabonga kakhulu Shongololo makhosi yes akuzothwaseliwa makhosi siyabonga makhosi into zohamba engazile sicela nihlale nje kanje nihlale nje kanje ngizonikezwa okuhle
Akekho ngesijabula siyabonga. Sisakhuluma lento ezosiphazamisa masinikeza ukudla. Ingoba sobomkhulu. Sigqoke kahle njengabomakoti ke manje. Ya. Sesiphelile isikhathi esona manje.